Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Ubuholi obuphezulu be-MK Party budlulisa umyalezo ophuthumayo oya kuma-wards nakumazoni. Kodwa-ke awuyizwele ukuthi muphi lo myalezo. Nabo bezikhulumela bona. Mandla asibingelele makhomrade omkhonto wesizwe iSouth Africa yonkana. Okhulumayo uThobeka wakadlala ucoordinator kwiDube Kanti Zone, aphinde abe u-organizer wa-disaster kwi-eThekwini region. Makhomrade, siyanimema umhla ka-6 October 2024 sizobe sise-Achigumede zone. Sizobe sihlangene sonke, siyamema onke amazoni ukuthi aphelele ngobuningi bawo. Simema wonke ama-ward, ama-VD, wonke amalungu omkhonto wesizwe awabe se-Achigumede ngomhla ka-6 October 2024. Amandla, comrade, angigcizeleleke la, nginibingelele. Nansi into engifisa ukuyicacisa ucomrade njengoba kade ebeka. Le program, i-program ye-region. Lokho kusho ukuthi isupersede wonke ama-programs ebekwi-plan ngalelo langa. Therefore, comrade, isho ukuthi ayikho i-ward ezobe ne-program ngomhla ka-6 October. I-ward ezoba ne-program ngomhla ka-6 October, comrade, sizoyi-consider as a parallel ward because izobe isebenza against the mandate of i-upper structure saseThekwini. So-ke ngiyacela comrade sibe cautious, si-advisane ngendlela e-correct. Wonke umuntu, wonke ama-VD, wonke ama-ward, wonke amazoni azobe ekwi-venue eyodwa, kwizone eyodwa, kwi-ward eyodwa esizobe sihlanganele kuyona eyase-Achigumede. Ngifisa ukuveza-ke laphana kuzobe kukhona u-fire as for i-awareness campaign, kuzobe kukhona abefundisi inkonzo, soba nenkonzo yomkhuleko, yokucisha umlilo, yokuvala umlilo. Abelaphi bendabuko nabo bazobe bekhona. Creative arts izobe ikhona. So-ke, comrade, asipheleleni-ke laphaya e-Achigumede, bese ngisho ukuthi-ke ubuholi be-region buzobe bukhona, nobuholi buka-national, i-high command izobe ikhona. Therefore, comrade, akekho umuntu olindeleke ukuthi engabe bikho laphana e-Achigumede ngesonto ngomhla ka-6. Amandla wethu, Mandla, kwaza mkhonto kwaza. Okhulumayo uqiniswa kaCibane, ohlala abantu abasha region, ophinde abe logistics disaster committee. Okwami obekusho uhlala uzosho cha i-program ekhona wonke umuntu omkhulu yaseThekwini region asiphele Achigumede mhla ka-6 sambe sibe siyophula lo mlilo ohlasela iThekwini, sibe siyokhuleka, sibe siyophahla. uNkulunkulu ngeke bababonakele manje. Mandla awethu. Khona manjalo-ke uJohn Hlophe ubecacisa-ke ngobukade kuqhubeka ngaphakathi enkantolo, kodwa-ke awuyizwele eyibeka indaba. Wayesethi-ke uzoyireserva i-judgment malungelana ne-application or isicelo sokuthi media mayingene phakathi isakaze bukhoma izinto ezenzekayo enkantolo. Esinye isicelo sifake ummeli we-IEC, lokho esithi phecelezi i-respondent. Wathi thina abantu be-MK sigqoke iregalia nansi, ake ngiphenduke nibone. Sigqoke iregalia e-intimidator. Mabe sibona bayasi-intimidateka masigqoke yona. Wayesethi-ke kune-ruling eyenziwa inkantolo ephakeme, ngiyazi nokuyazi. Akunandaba nayo lokho. Base kuthiwa kune-ruling eyenzekile ukuthi singayigqoki iregalia enama-political slogans. Ngoku-understanda kwami kumthetho, iregalia efana nale engiyigqokile, engiyikhenyayo ngokuyigqoka futhi, ayikho into wrong.